kukhona into off yongibuza ungiphala ulimi. Abantu eSouth Africa abahlanyi. Wena nje ulokhu usupwe kamntwana kuthiwa bonke abantu beshaya amakhala. Ukuthi asethembi ngoba kwi-ANC kugcwele imigulukudu. Uma ungabona lo muntu ekuthiwa ufikile embalula ngendlela kanamanga ngakhona, the whole ANC, the leadership of the ANC, imigulukudu banamanga. Kodwa ngithi ayinuki ngosiwe. Abahlanya abantu. Umuntu akeze ezobhekana nemadlanga commission. Asilokhu sidlalisa inganekwane. Namanje ngisasho ngithi uthini wena? Imigulukudu le-ANC ingakho singethembi lutho. Amasela, the whole cabinet of the ANC, including upresident wabo Cyril Ramaphosa. Ngiyala. Abahlanya abantu base South Africa ayinuki ngosiwe. Abantu bonke bekukhombe ikhona le madoda. Lutho. Noma ungazwenzeka umncwabo kodwa lutho. Sure.